Usithi Nkosi Kristu amen. Amen. Kulisa nabazalwane bonke. Mina ke ndingumuntu onamahloni. I-testimony enginazo ziningi. But ilizwi liye lathi uNkulunkulu ufuna umvume phakathi kwabantu. Yes. Ukuze naye azokwenzela izinto. Mina ngifike la 2022. Esikoleni ngihlutshwa ngumqolo. Ngathi khona into ekhona la emqolo. Hleli ngiphathwa inhloko ngiphila lelo yodwa ngaze ngaphuma high school. Mangifika la emzimkhulu. Kwanomngane wami othi asike siye lapha esontweni. Ubaba ungisizile nami ngente kanje nakanje ngathi nami mangiyi. Ngelakhi ndathi mangifika kwabiza abantu bezothandazelwa. Ngamiswa phambili. Ngathandazelwa. Mangithandazele ngathi ndiyawo. Kanti kusuka lento le ehleli bekuphila naye la emqolo. Nekhanda laphela. Na last week bengila esontweni kubizwa abantu abahlutshwa into ehleli ibhlungu la esiphelethweni. Ngeza phambili ngathandazela but lonto le angisayizwa kumanje. Yes. Ngiyabonga uNkulunkulu.